Isigcawu seshumi nesihlanu sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Phandle kumnyama tsu. Uzwa ngumsindo wamakhanke intabeni eziseduze nezimqamamanga. Izikhova nazo azizibekile phansi njengoba sekuyele inzulweni zobusuku nje. Kwamkhize kwesokudla lapha elaweni lamantombazane esigqikini esingasemnyango kuhlela umkhize nontweni. Kwase kuthi ngenhla kwakhe kwaba umaqhawe olokhu ebheke phansi njalo enikini ekhanda. Ngakwesokhohlo khona ngasemnyango ecansini kufinyela uMasibeko ngenhla kwakhe okuqhamukile noNomandla owayesekhale waze wayezicitshana. Ensikeni kunciko wesilisa lokho ezinyikenya ezama ukuzithukulula emchilweni embophe yamkamfula kabuhlungu usezuphelelwa umoya. Umzimba ugcwele imivimbo eminye yawo ebhibhikazi. Qhamukile umkhize ebuze ethela umzimba phansi. Senze njani mntanami? Sikwenze njani? Noma yini nokufa kumfanele. Futhi nama ngazi ukuthi yini le engene. Bengingakaze ngicabanga ukuthi ngingenza isenze sikanje ngenxa nje yomuntu wesilisa. Nawe ma uyangazi. Angikaze ngisolo nangelilodwa ilanga ngokunxenga ukuxegelwa isimilo. Intombi zonke zakwethu nawe ma uyangazi ephendukela kunini. Angikaze ngisolwe nangelilodwa ilanga ngokuxegelwa isimilo. Intombi zonke zakwethu ngihole ngobuqotho ngisibonele esihle kuzo nala kwamina ngineyinselele bezinyakazisa isimilo sami kodwa ngikaze ngihlisele ubuthakathaka bami kuzona. Siyakwazi lokho qhamukile. Kusho uyise omncane uNtweni esifuna ukwazi ukuthi lolu uthando lukhule nini luze lifike esigabeni la selwedlula impilo yabantwana bakwenu. Kunini la izinsizi zakho ubone sezingasombululeka ngokufa kwegazi lakho. Mntana sitshele ngoba njengoba usho asikwazi thina nje. Adonsa umoya uqhamukile. Baba namangasi engikwaziyo ukuthi kusuke ekuqaleni umaqhawe elandela uZolile bengimfisela kuhle kodwa kungekho kimi ukuthi sengazi ukuthi bengamthatha naseyikhathini la inkulumo yabo beyingahlangani bengingena esikhaleni ngenhloso yokuphendela umntakama umendo nendoda ebengiyibona ukuthi imfanele udadewethu njengoba bekuyimfutho wazi ukuyiphatha kwakhe. Ngihambe phambili nala kuhlela ukuba uZolile emule akhehle ukuzendela emgazini ngoba bengiyithandile lensizwa kodwa konke lokho bekuwuthando nje lobuqotho namagalelo ensizwa kungekho kimi ukuthi sengifisela mina. Angiqondi ukuthi kusukaphi lokho kumthanda ngohlobo lokuthi sengingaze ngiphalale negazi lezingane zakwethu. Namanje ngeswela umgodo wokucasha kanti ngilungele nanoma isiphi isijeziso esiyovela kuwena baba. Uqhamukile ebukuyise ngokumthonja. Kodwa mntanami uyazazi yini ukuthi yize ngafanga noMandla kophezulu uyazi ukuthi umbulele njengoba wena besukwakhile nje. uMasibeko edonsa iduku ezisule emakhaleni. Ngiyaqonda nalokho ma. Ngiyazi ukuthi ngeke nize nikhole uma ngithi kini kubuhlungu nakimi ukwazi ukuthi uZolile akasentombi emva kwempi engaka ayilwile. Nangesikhathi engixoshe esibhedlela izolo ngivele ngemukela nje ngoba mina mhlawumbe bengiyokwenza okungaphezulu kwakhe. Kudlula ingelosi aphakamisa ikhanda uqhamukile abhekise kumaqhawe owayengaphesheya. Menziwa uzomangala ukuthi nanoma impilo yami seyilengele wena kodwa namanje uma ngikubuka ngishawa uva. Baqwebula amehlo bonke manje lapha endlini. Biyela umkhize ebhekisa kumaqhawe. Ngilandele nawe mfowethu uzani. Baphumele phandle. Mkhwenyana wenzeni? Mina nawe sabantu besilisa siyakhendla
siyiqinise siyamadoda. Kumkhuba nosiko lwethu. Kukhona la ophambanise khona inkomishi. Yonke lento yokuhlanya kaQhamukile iqale ngosuku lomemulo. Kukhona into eyenzekile ngaphambi kwalokho. Khuluma mfana. Sizolokhu sikhombana ngenjumbane, sikhombana nengane kanti indaba isemakhubalweni waphathana. Kuningi phela nathi sakwenza ukulungisa onyoko ngenhloso yokwakha imizi yobaba. Walungiselela kanjani uhlelo lomemulo nomkhehlo wentombazana? Empeleni nje nina basembo. Ningibuza lo mbuzo nje. Niyayibuza ngiyayiphendula ukuthi kungenzeke yini ukuthi ngaphambanisa inkomeshi mhla nginikeza iqhikizo umuthi wokulungisa uZolile. Ngikhumbula kahle ukuthi uMphephethe wayenginikeza ishuqule embili. Esokuqala kwakungesokuhlikihlwa emkhontweni ayezosina ngawe ememlweni. Esesibili kwakuwesokufakwa ekudleni uZolile ayezokudla. uMphephethe wayengidonse ngendlebe ukuthi ishuqulu sokuqala sasinamandla ngohlobo lokuthi emva kokuphatha lowo mkhonto uZolile uyokwenza aphulukundlele naphakathi kwehlwele engifuna lapha. Ngamangala nje ngomemulo umeseqhizela abanye ngezina kumina. Ngaphandle kuma mhlawumbe kwaphambana imkhonto. Kodwa nalapho okufanele kwenzeke ukuthi lo owasina ngowami kube uyena phela ongena ogibeni. Inyama yayithe indaba isala kosale nomkhonto wami. Okay. Asingene ngaphakathi. Umkhize ebahola bengenela wena. Qhamukile. Ebuza umkhize emile ngesikhathi laba babili behlala phansi. Uphi umkhonto wasemgazini? Ubengakaphendula uQhamukile ngesikhathi kungena uZolile nophelo bephethe isikhwama esigcwaliswe ngeingubo zikaZolile ayihambe igqokile. Bangene benyukele ngenhlana kwala kwakuhleli khona abesifazane bahlale phansi bese bebengelela. Afikelwe isibibithwana umkhize umebona uZolile obegqoka ingubo entsha emhlophe etheqwa. Amamatheke ngesisa uZolile. Aqhubeka umkhize. Uphi umkhonto wasemgazini Qhamukile? Baba, uma ngingaphosisi uyena udadewethu wazi. Esekhala uQhamukile ekhomba uZolile. Kodwa ke uma lokuniyalela kulungile. Ningasebenzisa noma yimuphi ukungijezisa. Kimi kungilungela ukufa kunokubhekana nobuhlungu engimbangele bona. Kulungile ngiphala nginikele ngempilo yami njengesehluleki esifele othandweni esingamqondi lokufufutheka sifuna impilo ehlelelwa abakhethiweyo. Vele impilo ayingifanele ebibitheka ngomungu. Baba, uZolile esukuma ekhuluma noyise abuya ahlale phansi. Umkhonto wasemgazini ongemumva kolunye lweintungo eyivulela indla ngenhla. Angizange ngisine ngawo. Ubani owasina ngawo? Akekho wasina ngawo. Sawugcina nje siwuthola kudadewethu. Sawushintsha ngowasemabheleni okuwona mina engasina ngawo. Owasemgazini sawushiya njalo. Qhamukile. uMaqhawe ebheka kuQhamukile okwakufanele ukwenze kuwo wakwenza. Cha khuluma nje ukhululeke emenziwe. Iqiniso yilona elizokukhulula manje kuyo yonke into. Khuluma Khabazela. Yebo ngakwenza. Ngawubuqa ngeshuqulu uMaqhawe wayenginikeze sona. Hayi ke konakala lapho ke. uMaqhawe esukuma esigqekini echa izandla. Yikho ke konje. Ngibulaleni yehlulekile. uQhamukile ekhuluma sakuphelela umoya. Aqwebula amehlo uZolile uMwilambu likhanyisa ubuso balendoda eboshelwe ensikeni. Avevezela umlomo asuku uye ebibitheka ebheka phezulu samuntu ofuna ukukhayisa. Hlala phansi zo. Upheli emdonsa ngengalo emhlalisa phansi. The best way to conquer your demons is to face them.
Now please sit down my love. Ahlale phansi uZolile azemboze ngobuso emathangeni kaPheli ekhala kabuhlungu. Sit down my love.